Manje nkosi yenkani ungadaza wenzeni emcimbini uma ngase ungakutholi ukudla bame ngokuthi ubusudlile hayibo mina ha man ngifuna ngabe leyo nto ingidina habe angifuna no-anti ozoloku ezochaza la ama-estuzi ethi hayi sekuphela isobho e-e bemvimbe eyi kahle anti kahle kahle imicondo yakho phuma la angimdineli uweta mina ukudla uma ngakutholi ngidinela lo muntu owafika nencwadi yesimemo lapha ekhaya kahle kahle kumele udine naye mase ijampile le ngivele ngisuke straight same time, same place, same date, same way. Angihluphi nje, ngiya kuyena nje njengojakalase sengidiniwe. Lo waletha incwadi ngimfice lapha efofobele lapha ehlele no nabafowabo lapha ecwebezela idlathi ungaka usuthi mina angidlele lapha ngifike ngimhafe lapha ngibingelele yedwa ya uhleli ucwebezela idlathi uya-enjoy usuthi awusazi isehlo esingehlelayo ngale karawoni. Ngishiwe dengwane la, ngiphakeliwe, ngiqanjelwa amanga, ngimhafe yena ngithi hamba hamba ungiphakele wena-ke la. Nginasikhathi sokudlalela ungisukele ngencwadi le.